Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Welcome to Amavenza to TV. It's the Betway Premiership. Kaizer Chiefs 0, Mamelodi Sundowns 0. I'm joined by Venter Maker Mabanu Puma Gupi. Ujabulani from Orlando town. Igame ibone kanjani Samalami? Stibo. Igame bemnandi. Chop. Yeah, bemnandi. Man. Ngiyazwa nibakhuluma ngokuthi emaphakathi athi sithola ama player free. Yeah. Lawo ma player lawo Stibo nawo afuna ukunika khulisa abantwana babo Injalo Thamala. ifamily yabo Injalo Thamala. so yona igame emnandi ngijabulele God. Into engichazile nje since ngingenile ngibheke first half bekwi-Chiefs Yeah. behlasela ihlasele baphakamisile uNabi is cooking and ulethe yonke into ubona abantu bangakhuluma bathi iChiefs ingayenza niyenzeni but iChiefs now this year ilentuzile because ivukile ngicela yangiphazamisa futhi so khona ubaba okhulume ngama-player akudala abo from oboratha abo lentuzi abomagwegwe la muntu lana uyayazi history eChiefs ngithe kuye if bekanesikhathi nike nimbuze ngayo yeChiefs ukuthi iyafonywa kanjani so asiphume lapha Okay, man of the match ke Thamala. Siva. no angikavali Ngakavali. yeah Usaya. yeah ngisaka kancane Sangena. Stibo Sisangena. ngabona awumuntu uthanda i-team yakho Sure Thamala. uhlale stadium njalo favor Chiefs I don't care ungathi uNkulunkulu angakupha amandla Stibo ube ilentuza yakho iye phambili mfethu Asibona. nonke nina laba bama ku TikTok uNkulunkulu aniphe amandla aniphe amandla ukuthi no next time ningasiyoveli nje ku TikTok kuphela niyovela na ku TV Ngiyathola Thamala. yeah so man of the match man of the match mina bekukunika mfethu Thank you Thamala. bekukunika the way ukunika adlale ngakhona angazi abantu bangathini yena bekuman of the match Injalo baba. no Ox bamphile ilentuze man of the match ngiyambongela thank you Thank you Thamala. Masibongile Thamala.